uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba uNtsibande, umama uNtsibande, abefundisi bonke abakhona, nomama abafundisi abakhona. Ngibingelela bonke abazalwane abangaphakathi endlini yasezakheni kaSihlohlo, abantu abasha, iy'ngane no-Sunday school. Ngilapha nje obingelelayo uLindiwe Mbatha, uMagumede wakhona naLenambithi. Uma ngilapha ngizobingelela ngithola ujabulo okukhulu kabi ngoba ngisekhaya lezwi phansi kwenkonzo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Engithe mangingena ekhaya lezwi angena ngoMarch, kodwa ukwazi le nkonzo ngiyaze ngoJanuwari kulo nyaka ka-2025. Ubhuti wami uyilunga lale nkonzo. Bengithi mangihamba ngeMaritzburg udokotela ama-appointments abe ngo-5 ntambama ngifike ngihlale kwabhuti wami uGumede. Akhuleke ngibone ukuthi hayibo namhlanje uNkulunkulu ungenzele imangaliso. Angitshele nokuthi lento engiphethe izolapheka. Ngithi uNkulunkulu ithembe lingaka. Engijabule ngoba uNkulunkulu unami bazalwane, ngoba ngakhetha uJesu ngamvuma phambi kwabantu ukuthi inkosi nomsindisi ngino-14 years. Endaweni yaseBlackville kwakhona ubaba uNgidi, abangangami cishe bayamazi lo baba. Kwakwenzeka izimangaliso kodwa mina ngingenayo inkinga, ngakhetha nje ngathi angimvume uJesu Kristu ngendlela ayeshumayela ngayo. Kwathi mangabe kuhamba isikhathi-ke, uyazi mangabe kuwukuthi umkhethe wedwa emndenini awubi nako ukuthi uqhubeke kakhulu. Kodwa zangaphume uJesu Kristu enhlizweni yami ngoba ngazo zonke iy'khathi namanje abangaziyo bayasho bathi ukube akanayo uNkulunkulu ngaba kwenzeki kanje. Ngitheke sengihamba udokotela eMaritzburg, kwafika isikhathi lapho ngingasakwazi ukudrayiva. Wafika ubhuti wami esuka eMaritzburg wazongilanda wangiseMaritzburg. Ngafike ngalala ngabuya ngakusasa, wabuya nami futhi wangiletha. Ngathi umuso ongakankosi yami uyakholwa ngempela mfowethu. Kodwa-ke mina ngibonge yena, ngibonga uNkulunkulu. Bese ngithi kuko konke ngoba nesikhathi sincane ngimbonge kakhulu ubaba uNtsibande nomama uNtsibande, mhlawumbe babone esithombeni ngoba njengoba ngisekhaya lezwi nje ngithola iy'nkonzo ezingivuselelayo, ezingiphilisayo nasebusuku nasemini. Enkonzweni angikaze ngiye selokhu ngabuya esibhedlela, ngiyahluleka ukuya enkonzweni. Inkonzo bangilethele ekhaya, nesidlo senkosi bangilethele inkonzo enkulu ekhaya ngoba ngingakwazi ukuya enkonzweni. Namhlanje ngivukile ngila ngiyaqala ukuze enkonzweni selokhu ngaphuma nge-29 zika-April esibhedlela. Namhlanje ngithe ngoba ithemba lami likuNkulunkulu, ake ngiphume ekuthembeni abantu. Angisho ukuthi ngiyawadla amaphilisi, kodwa njengoba ngila ngaphuzana ngoba uma ngiphuzela amaphilisi nemithi kuze kushaya u-12 ungakwazi ukuthi ngisukume. Namhlanje ngithe ngiwayeke ngoba ngisuke ethemba lami ngilibeke kuNkulunkulu, ngilisuse ebantwini ngoba nodokotela uwumuntu. Naku-ke namhlanje ngimile ngoba ngilethe ubufakazi obuzokusukumisa nawe la ukhona, ukuthi angani nami uyakhuluma, siyamazi ukuthi ngoba bayangazi kule ndawo ukuthi nami uyakhuluma kafile, siyamazi ukuthi begula. Odokotela bafike bashaya ubaba uNtsibande uhlale echaza ethi izifo ziningi empilweni wakhe wokukhulekela umuntu ogulayo, ziningi ayibale besethi ziningi. Mina-ke ngomunye-ke onesifo esingalapheki. Kodwa laphana ngithe mangingena esibhedlela nge-24 zikaMarch bafike bathi abakwazi ukungisiza ngoba izinto zami azisebenzi. Bangilalisa ngayi-emergency admission. Ngathi mangilalisa ungazi ukuthi ngizokwenza njani. Ngikuborderline ngabhalwa lapho ukuthi renal failure. Angangazi ukuthi ngizoshonaphi. Ngase ngishona phendula ngabheka odongeni. Ngamemeza kakhulu njengoHezekiya. Ngathi Nkosi ngisize. Sebeshilo ukuthi wena uzokufa. Ngathi Nkosi ngoba odokotela bamaphambi kombhede bakhulume noma yini bangabi nandaba noma wena uyabezwa. Bathi sekuphelile ngawe. Ngaphenduka njengoHezekiya. Ngabheka odongeni. Ngathi Nkosi kuka konke ngikwenzile nguvuma phambi kwabantu ngeminyaka 14. Ngihamba kahle phambi kwakho. Ngathi Nkosi ngicela ungazileli insuku zami.
ngathi inkosi ngamemeza kakhulu ngakhala ngabheka ngasekhundleni ngathi makuthiwa bethi babheka wathi ngelanga mhla ka-11 ku-April kwathiwa ama-results ami ayaphubuka sengiyasinda ngakho sekune-improvement abasezokungenza i-dialysis ngathi ngiyabonga Nkosi uJehova kakhulu ngoba Nkosi yami ithemba angikhuluma ngoNkulunkulu ngikhuluma yabona mina uma ungazi namhlanje ufakazi kuthatha ngikho ku-social media yamnanzi hayi ngoba kuthiwa ngiyasindisiwe ngiyakholwa kakhulu ngiphila impilo enoJesu Kristu inkosi i-social media yamnanzi ngeke ungithole ku-status ngeke ungithole kuphi ungithola la yilapha ngoba namanje ngithe nge-Maritzburg ngathi uma ngihamba ngathatha iBhayibheli lami ngoba ngihlukani nalo ubhuti wami bethi mayefika zonke insuku afike akhuleke bese ngiguqe eduze kombhede ngivulele iBhayibheli yami angivulele izwi lenkosi ngiphile ngezwi lenkosi ngoba liyaphilisa bathi bengiqhuba bengisethethe ngiyokwenza ukukhipa biopsy ngacimeza yathi intombazane vula amehlo ngathi nako wathi vula amehlo ngathi mangiqeda ukukhuleka uJesu Kristu inkosi yathi intombazane awuvule kuvalelana amehlo ngathi ngisuke ngithandaza ngawo kwenza lokho biopsy ngathi nangibuya kwathiwa ingalutho naku lapha engikhona ngizodlisa ubufakazi bokuthi la ukhona singa ngalokufakazi ngoba ithi layikhuluma izwi kaNkulunkulu lithi izwi kaNkulunkulu ubusisiwe othemba lakhe kuJehova ngoba niyayishalaza le ncwadi ngoba ufuna ukuqala uyifunde qala lapha ethi uqale kusiwe othemba lakhe likubantu namhlanje ithemba lami lisusile kubantu ngishiyile izinto eziningi naku ngiyaphila ngilapha bengithi bamthibande noma mthibande ngimlangazelela ngithi ngiyolibona emafakatini kanti khankosi njengoba ngithi ngivule imbiko ephuthumayo ngathola ukuthi ngizokubona ezakheni kwasini ngathi inkosi ngizoyeka amaphilisi ngoba yangizamisa nomuthi ngiyobona bona ngiyajabula ukuba nami namhlanje lapha uma ngathiwa ngiqhubeke nobufakazi ngithe mase ngisesibhedlela baloko behlabe ngiba nami bengilalisa benza konke nga-admit isikhathi eside kodwa nge-11 bathi mabethi wathi udokotela ama-cancer cells awasekho njengoba ngilapha ngiphila qingo akukho ngisho kungihluphayo ngani ngokukholwa uNkulunkulu umthumile wanithumela kimi ngoba uyangithanda kakafuni nami wasethi mina-ke umphefumulo ongenamsebenzi ongenanyama awusebenzi kufuneka kube nokukholwa kulowo mphefumulo bese kuzothi uma ngabe mina ngimi lapha ngikholwa bese ngingasebenzi okusho ukuthi ukukholwa kwami kufile ngakho-ke mina ukukholwa kwami umsebenzi namhlanje ngiyaqala ukusukuma ngizonikeza ubufakazi bokuthi uNkulunkulu ukhona uyaphilisa ukhona lapha engangikhuleka khona ngihamba ngqhutshwa nge-stretcher ngithi Nkosi yami uthini ukuthi angikuyalanga na qina ngima isibindi ungabi naluvalo uNkulunkulu uJehova unawe noma phila kuhamba khona ngithi nami-ke